Njengamanje kunegundane ngilidinga liphila sisaka. Manje ngima ukuthi andimtholi. Nithathe okusegcekeni konke, ngashiya lutho. Wena uhleli nje ubhizi ubhekana nabantu abadala emahlweni ukuthi awumthembi ubani. And futhi lento mina ngizilo ngichazelana nawe into eziningi la wena ongakwenza ukuthi uhambe ubuyele la uqhamuka khona. Sezwana? Zakhele, ngicela ukukhuluma nawe. Ayi. Yabona Slindile ngikutshela kahle ngathi mina uma ufuna ukukhuluma nami khuluma phambi komndeni wami la. Ikuphi okuyimfihlo khuluma. Hawu. Angazi ukuthi yini enzima ngoba phela ngicela ukukhuluma nawe ngasese kodwa kulungile ngoba phela awufuni ukukhuluma nami. Ngihamba ke manje. Ingane ngihamba nayo noma cha? Slindile ngeke ngiphinde into yodwa kaningi. Ngithe uqiniso lo owami lo. Ngizohlala naye ngithini. Hawu. Qiniso uyahamba. Noma uzosala udla ipapa nomfino la. Slindile ngicela ukuthi musu ukufaka ingane la kulezi inkinga lezi. Wena hamba wedwa ubuyele lapho vela khona. Hawu. Kulungile. Kodwa engizokutshela kona nje kukodwa. Sala kulomndeni. Uzakhele ngiyathemba ukuthi khona into afisa ukukutshela yona eyimfihlo uyazi yena. Sala kanjalo sengiyena. Angasiboni kodwa ngoba wena ngathi wenza kancane hayi mina uthi ngibe ngihamba. Mfowethu. Ake ngithi ukuba indlela mfowethu ngisafuna ukuthi ngiyolungisa izinto lapha kwami ukuze ngizokwazi ukuthi mangibuye nguye ngithatha undodakazi sibuyele ngasekhaya. Hayi, akunankinga kuyezwakala ndoda amadoda hayi. Ungashenqa akunankinga. Hayi, akunankinga mfowethu. Okay, hayi sizosithola sisekhona khulile. Nkulunkulu Baba Mnimandla wonke. Ngiyacela Nkosi Baba ukuthi ungisize njengoba Nkosi ngiyothabatha baba indodakazi yami. Nkosi Baba ngiyacela Nkosi ukuthi nqashane sithi baba sihleli sobabili Nkosi. Kube khona baba Nkosi umehluko. Fane Nkosi Baba nendodakazi nobaba Nkosi. Ngiyacela kuwena Mnimandla wonke ukuthi uzusisize Nkosi Baba sibe nokuzwana kanye noxolo Mnimandla wonke. Konke Nkosi Baba okwenzekile ngiyacela Nkosi Baba ukuthi makudlule njengoba Nkosi ngiphokophela khona ke cela Nkosi Baba ukuthi uhambe nami phinde ubuye nami uzobe phakathi. Amen. Qiniso. Zam. Awubakho senefoni. Qiniso. Hayi bomzala. Mzala. Hayi ba. Mzala. Jonga mzala. Mzaleni mzala. Hayi bomzala. Wena mzala, mzala yimi. Wena mzala. Yimi mzala. No matter they letting me down, keep on fighting my nigga. I
Remember to keep your head up, a focus on your vision. Impilo ngeke ihlezi lula kanjalo, be strong on your future big dreams. Never look back uzophela umoya, but keep on working on your future big dreams. Never look back uzophela umoya, just keep on. Fight for your dreams, fight for your living. Hawu, malume Zakhele, ngiphasile. Hawu, mshani, ngampela ufasile. Kuhle mshani, khona njalo kwenzisenzo umuhle. Mana-ke, Zuziwe, uphi uzama? Hayi, nami ngibafice bengekho la, benobaba, kodwa basho bakhohlwe nanefoni. Hayi, lungile-ke, ake sihlale phansi. Hayi, Ubaba lapho Mbatha sethunjiwe.